Pastor, this next one, our viewer says she dreamed of constructing a beautiful house for her partner that still needed painting, reflecting her aspiration for their future. Ngabe kuchaza ukuthini lokho? Asike simuze. Sanibonani kuseni kuthi MC Pastor Weningi, siyabonga nokubuya kwakho Nkosi yami. Ngisacela ukubuza ukuthi uchaza ukuthini uma uphupha wakhelwe umuntu wakho indlu enkulu kodwa manje phakathi ingakabi nayo impahla kodwa ngathi inhle inkulu uzuyasho ukuthi ngizofuna abantu abazokupenda ngikhetha imbala yopende manje ngiphaphame lapho ke ngathi ngisayibhala phansi imibala inhle inkulu ngizobonga nibe right. So Pastor kule mengizwa kahle bamakhela leyo ndlu leyo umuntu wakhe kodwa phakathi akabe nefinisher khompahla kholutho but imbala yonke into yethu ngabe chaza ukuthini Pastor? Asikuveze kokuqala ngoba siveze kanje into yokuqala kwabanye abantu uma kwakhiwa nje indlu ngabe yakhiwa yinhle ngabe yakhiwa yimbi yabona uma kwakhiwa indlu kwabanye suku kuyinto ehambisana nesifo esuke sizokwehla yabona kwabanye abantu kodwa futhi kwabanye abantu uyenze kuphuphe futhi yona le ndlu yakhiwa iba yinhle iba nkulu kube into esuke ithinta ukwanda komndeni futhi angaliphupha lo muntu ngoba ekhulelwe kunengane zayo yabona omunye angaliphupha lephupho leli ngoba kwanda nje umndeni yabo umndeni wakhe uzoba nomndeni omkhulu nje yeso nenjabulo yabona so asithembele ukuthi mhlawumbe ukwanda komndeni kuye ukuthuthuka komndeni wakhe yabona nomuntu wakhe hayi asomkhulekisa naye impela siqhubeke kwelinye Pastor before siye khefini.